Angizokutengela ibhanoyi, angizokutengela ibhanoyi, angizokutengela ibhanoyi, my love, angizokutengela ibhanoyi, my love, angizokutengela ibhanoyi, my love, angizokutengela ibhanoyi, my love. Awunoma bengathini wena ungowami nabaphansi sebevumile awungithi sekulojiwe ikhanda ikhulu letha ikhulu letha my love angizokutengela ibhanoyi awunoma bengathini wena ungowami nabaphansi sebevumile awungithi sekulojiwe ikhanda lidume uma ungekho eduze ismail samsaziwa kuwe wesithathe my love iwe osebethamile baningi bethi sohlukana kodwa lento yenzekile obathu baby ungidlisile kanti abazi ukuthi mina ngisemathandweni wowendizamje kumnandi kunjiya ya insizwe sibayeni zibhizi nakhona ziyabula zisanagenqa inkomo omama nakhona eceleni babhizi nakhona bagulula amathumbu etendeni nakhona sebeyaqeda manje ukulungiselela njengoba umcimbi uzoqala igama lami ngubanele ngwanto zakhe sambileke ntulimedia sagadaleka endaweni yaseBonyameni sikemzini ke wakahlongwa njengamanje la khona zibe khona kunomcimbi eduze kwami nginomana ekuyena ozosichazela kabanzi ukuthi kungani silekhaya futhi kungani sibona wonke umuntu ola ngaphakathi kulomuzi ejabulile abanye bayakikiza izinsizwa zishaya amakhwela uma ke uzoqala ukuthi azisho igama azisho ukuthi ubani wakabani bese asichazela ukuthi kungani namhlanje sile ekhaya sabona ma sabona ninjani ma ngiyaphila ma ngicela uzisho igama bese uyasichazela ukuthi kungani namhlanje sizila kaHlongo. Mina kunokuthula indodakazi yala ekhaya esibili namhlanje njengoba nibona kunjena nje uma wami siyamshadisa namhlanje nobaba wethu ongasekho emhlabeni Nicholas Hlongwa umshado ke wesiZulu sasethi asisurprise ke nangomshado omhlophe. Ubaba akasekho emhlabeni. Baba akasekho washiya ngo1985 enqonywa abantu khona la endaweni yaseNgonyameni. Naye kuma wasikhulisa kahle nje simenzela lokho ngoba sibonga nje ukuthi akasibalekelanga ngoba usizele sibaningi su11 baba washiya su11 futhi washiya sibancane wasikhulisa ingakho nje namhlanje sibonile ukuthi simenzele kanjeni icece lakhe lesiZulu bese simsurprise ake ngecece elimhlophe bengalazi nayo ubona manje ekseni. Kahle into eziwu2 ezenziwayo njengamanje kwenziwa lo wesiZulu mase nimsurprise ngalomunye omhlophe kunjalo ngane yami. Okay siyabonga kakhulu kumana sizwele ukuthi kungani namhlanje sila ekhaya sizokwenzani kahle siyabonga njengoba sesizwile ngomana ke ondodakazi yakhona le ekhaya kaHlongo ethi bashadisa uma wabo futhi bamsurprise ngomshado omhlophe kanti bebenze wesiZulu yena bazokwenziwa wesiZulu thina ke ntulimedia so singene ngaphakathi sibuke etendeni sibuke esibayeni phinde sibuka yona ke intombi endala eshadiswayo nobaba ongasekho emhlabeni asambeni. Jula wemfana mengenkonzi Jula wemfana mengenkonzi Mana wemfana mengenqwele Mana wemfana awona ukuhamba wena wemfana wabaza kuthilo thilo yena wona manje angabe sasuka wathela idokotela ayikanjobani wezinamatheling ye idina lesisiqhoko samalanga esibababa sebafaka amakhoba abafana bathi uyazi yina lento abafana
ungathi kahle wena wenjaya isona isikaphetshana sesiphika amanzi ke manje yekhi into yokuphakela ukadolo ke ngoba kayikade wadlala ngingakayo seliyaqaleka ke manje Ken sesilanga phakathi sihleli naye Ndlovukazi ekuyiyona ezoshada njenge namhlanje sawubona ma Yebo sawubona ninjani ma siyaphila ngani yami ma siyazi ukuthiwa namhlanje usuku lakho lokujabula sakubona umuhle ugqoke kahle yazi ungathi nje usemncane sicela ukubuza ukuthi njengamanje besazi nje thina besize la besazi ukuthi umshado wesiZulu safika manje babasitshela ukuthi hayi izingane zikusurpriseile sifuna ukuthi ujabule sicela ukuthi njengamanje uzizwa kanjani njengamanje ngizwa kumnandi ngiyajabula kakhulu phinde ngiyibonge nami kakhulu ingane zami engenze nje ngizizwa ngithokozile ngijabulile kakhulu ngizwa ngijabule ngokuhlulayo ngempela nama ngazi ukuthi ngingathini ngibonga kubona ngokuphindiwe ewe siyabona impela ukuthi uma ujabulile uloku enqumile nje lokho eshayela ismile sakubona impela malokho sicela manje ma ukubuza ukuthi isifiso obonaso nje ukusukela mhlambe umcimbi usahlelwa obowuhlela lo wakho wesiZulu ukuthi izifiso obonaso ukuthi umcimbi wakho omuqala ufisa uqale uze uphele kwenzakaleni ufisa ukuthi mhlambe ube njani uhambe kanjani hayi isifiso ngangisifisile mina nengangisazi ngangigcina usiko ngizoshada ngesiZulu uzohamba ngaso kuze kuphele ke kusho ukuthi abantwana bami ke bangiqhubezela phambili bangidlulisela phambili bengingazi nami bangisurprise ukuthi hayi sidlulisela phambili ke mabangitshene khona namhlanje nami sengiyabonga sengiyajabula okay ma umbuzo wokugcina ke sinawo njengamanje ukuthi njengoba umcimbi soqhubeka ke uyaphambili ababi mhlawumbe abantu ofisa ukubabonga ukuyibona mhlawumbe ababungazile abakusupportayo ngayo yonke indlela abantu engibonga kubona izingane zami abazukulu ehlangene bebonke ngoba lento abayenzile ebengayazi baze ngokuhlangana abantu abami nabazukulu ngiyabonga ukuthi ingane zami ngokuthi sizwane kanje ngiyathanda sizwane ngoba vele sithe zodwa la asinababa sinjena nje qhubekele phambili nokulunga siyabonga kakhulu ma engathi nobaba ekezulwini angayibuka lento imjabulise futhi nginesho ukuthi la ekhona njengamanje uyajabula futhi uyayamukela ke thina ke sizoqhubeka nomcimbi ke sibone ukuthi kwenzakala Thatha nansi inhliziyo yami thatha naluthando lwakho thatha nansi inhliziyo yami suyiphathe njengeqanda sithandwa ndithi ngabo ndiyasithandela phakuwe baby ndithi ngabo ndikuthandile sithandwa sami
omncane oseludana abakhona i-support yakhe ebenkulu ngoba bakwenzile konke bafikile oma bafike benza utshwala bafike omamncane maphilakho nengasawabiza ngamagama bangadina omamzala nomakhelwane futhi so kuyikuhle nje kakhulu bazalwane ukubambisana noma baqhamuka endaweni ezahlukene nabe bengazani bazane kahle sesifisa sengazuthi ke umsebenzi wentombi wentombi esinabazukulu abaningi nesizukulwane esiqala le so angeke ngize ngibale kakhulu abantu kuphela nje fanele into eyodwa bahlale kahle bazane nalabo abakude nalana nalendawo kodwa sibe sikhulekela lo mcimbi ukuthi ube muhle so angazi noma banawo inayo umkhwenyana iringa isengele mabodwayo bese iringa yodwa lokho kuyakhombisa ukuthi ngempela ke izinto zenzeka kanjani ngizoyifaka mina bangana abayoshutsha yini ngoba bayakuyihanda imuntu ngazi whatever lokho abazokwenza sobe sila thina sibalindile kodwa ngiyacela ukuthi mabehamba bangashathi isikhathi eside khona isikhathi siyabila ngala siyabona uNkulunkulu Jehova una olithemba Nkosi osingamele Nkosi yami baba ngoba Nkosi amasidala Nkosi amasedala ngithi Nkosi yami nxa namhlanje sihlangene lapha Nkosi khona Indlela ndijonga ngayo Awu sencane ngane ngalolu phula hayi ndandazo yami le ngithi vuma namhlanje wona ekhaya wami wena Manela Kubele vente ngishaya isikhathi njalo bazalwane emadameni amathanda ayisebenza nomoto wena baba usukuthi usuku lwakho lokudumisa namhlanje sikhumbula ukufana bakho Nkosi wena ayisene ndoda nomoto leyo lonke udumo nokubonga kwabasomandla Nkosi bephala njalo
Ay, sabi haba, Fes. Ang usod na lang. Ang sabon ko na ba? Uy, kama. Ang gusto po. Isto las quase ukuthi. Isto las quase ukuthi sephamba la. Shipyard bezisihlalo la. Baby, I've been thinking about you. You know that I love you, baby. When you want me, I want you, baby. I go do anything for you. Stand up me, my baby, I've been thinking about you. What is it that you done to me, oh? Did you pour me a love potion, oh? My baby, I can't stop thinking about you. Antonio, baby, I've been thinking about you. Antonio, estando Sunday. Baby, I've been thinking about you. You, all that I need, baby, it's you. Oh yeah, yeah, yeah. I cannot imagine life without you. Stand by someone thinking about you. Ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ngawe. Oh yeah, yeah, yeah. I just can't stop thinking about you. Baby, all I want is you. Baby,
about you. Baba, you give me the juice, you bring me the juice. On dance and turning now. I just can't stop thinking about you. On dance and turning baby, I've been thinking about you. Undenza Antonio, utela lepsuko. Estando somewhere, baby, I've been thinking about you.
Spaghetti.